njengoba lengane lena ni-adoptile isihleli nani iyinsila yakomunye umuzi. Kukhona inkunzi ekuyiyona eyaphuma kuyona, kukhona nokhalo ekuyilona eyavundla kulona. Lengane isuka inezibongo ezimbili, isibongo sikanina wayo bese kuzoba isibongo sikayise wayo. Ake ngiphinde ngibingelele futhi umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Igama lami ngumlekeleli wakambanjwa, kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela, insizwa ziyamkhomba. Isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi, sasivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Angikwamukele uma ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sibuke umlando ukuthi endulo okhokho bethu babehamba kanjani. Kungabe thina indlela esihamba ngayo kule nkathi yanamuhla kufanele yini sihambe ngayo? Kodwa akangikholwa ukuthi uma sihamba ngendlela okhokho bethu ababengahambi ngayo bese lokho kusho ukuthi thina sihamba kahle. Uma nje kuukuthi indlela esihamba ngayo ayihambisani nendlela ehamba okhokho bethu okanye ayifani nendlela ehamba okhokho bethu, lokho kusho ukuthi ngempela indlela esihamba ngayo akufanele sihambe ngayo, kusamele sishintshe ukuqalaza. Namuhla kabafowethu ngiyathanda ukuthi ngikhulume ngomntwana o-adoptiwe. Abantu abaningi bayakwenza lokho ukuthi bahambe baye koboleka abantwana, ngazi noma ngizothi ukuboleka noma kufanele ukuthi ngithini, kodwa ngiyathemba ukuthi niyayiqonda lento engiyishoyo. Umntwana okanye uma uzohamba uye kofuna umntwana ngenhloso ukuthi ubathula abantwana, mhlawumbe ngaphambi kokuba ngikhulume ngaye lo mntwana o-adoptiwe, ngibona kubalekile ukuthi uma abantwana ungabathuli, kusuke kubalekile kuqala ukuthi ubheke ukuthi yini eyenza ukuthi abantwana ningabathuli, ekubeni abantwana beyisipho esivela kumdali nasethongweni. Lana ke ngikhuluma ngomuntu oganiwe nomuntu oganile, ngoba ibona abantu vele kufanele ukuthi bathule abantwana. Uyena futhi umuntu lo ongakhala ukuthi mina angibathuli abantwana, umuntu oseshadile, hayi umuntu ongakashadi. Uma ususitholile isizathu sokuthi kungani abantwana ungabathuli, kusuke kubalekile ukuthi ke uqala ulungise eqala kuleso sizathu kuyisona imbangela yokuthi kungani abantwana ningabathuli. Abantu abaningi ke kuyenzeka abangabathuli abantwana bese bethatha isinqumo sokuthi bahambe baye ko-adopt ingane. Nake ngifuna ukukucacisa, uma uzothatha ingane kamfowenu izohlala nawe, akukona ukuyi-adopta leyo ngane. Ingane kamfowenu ingane yakho, ngoba ngisho unkosikazi kamfowenu makuthiwa umfowenu usehambile emhlabeni, uyakwazi ukuthi uqhubeke la kade egcine khona ngokuthi uhambe obeka isinkwa phezu kwetafula, unkosikazi aphile nezingane zidle. Angikhulumi ke kodwa ke ngokungena kusuke sekolunye udaba lolo nalo olwenziwa ngendlela yakhona. Kodwa kuze singaphuma esihlokweni, angibuyele khona la ekutheni ingane le adoptiwe yini kusuke kufanele ukuthi ilindeleke kuyona mayifika kulowo muzi loyo. Leyo ngane leyo bafowethu kusuke kufanele ukuthi niyithathe njenganengane evakashile lapha ekhaya. Ngisho kanjani mhlawumbe umunye umuntu akazuzwa kahle. Uma ngithi ithatheni njenganengane evakashile phakathi kwekhaya, ngisho ukuthi ngokwesintu akufanele ukuthi niyenzele izinto zesintu. Yebo yona isuke isiyilunga lomndeni ngokuthi yakhona lapha ekhaya, kodwa mase kubuya ezintweni zomsamo leyo ngane kusuke ngafanele ukuthi uma nenza izinto noma manihlabile phakathi komuzi bese niyifaka isiphathi, ngoba uzokhumbula ukuthi leyo ngane ayilona igazi lalapho kini, kodwa leyo ngane nihambe nayo kwayitsheleka okanye nihambe nayo kwayicela la nicele khona ukuthi ayibe ingane yenu. Nakuba seninikiwe lokho akusho okanye akuniki igunya lokuthi uma nenza amasiko sekufanele na nibandakanye emasikweni enwenzayo. Cha, ngoba uma nizokwenza njalo lengane lena nizoyidalela inkinga phezukwayo, ngoba inabantu nabayembethe. Njengoba lengane lena ni-adoptile isihleli nani iyinsila yakomunye umuzi, kukhona inkunzi ekuyiyona eyaphuma kuyona, kukhona nokhalo ekuyilona eyavundla kulona. Lengane isuka inezibongo ezimbili, isibongo sikanina wayo bese kuzoba isibongo sikayise wayo. Njengoba inezibongo ezibili lengane niyithathile nina nathi nicela ukuthi izoba ingane yenu ngezizathu ezithile ezenza ukuthi nayo ingabi nabazali ngaleso sikhathi okanye ingabi ngaphansi kophahla la kukhona abazali bayo.
Yingakho ke kubalekile ukuthi ke mawufika wena leyo ngane usuyikhulisa okwazi ukuthi isiko lonke ozolenza wena phakathi komuzi yona ngeke uzuyibandakanya. Amampunge lento yokuthi ingane njalo eadoptive uyakwazi ukuthi uyithathe uyifake ngaphansi komsamo wakeni, cha. Ayikho leyo nto. Umuntu owakwamuzi ekhuluma leyo nto wayekade ukukhohlisa. Awukwazi ukuthatha umuntu oyinsila yakomunye umuzi, oyinsila yabanye abantu uzomfaka ethongweni lakho uzovuma ukuthi ingane yakho, ngoba ithongo lisuke lazi lona ukuthi akuyona ingane yakho leyo. Uhambile waya kwayitsheleka ngesizathu sokuthi awunayo umuntu wena ozohlala naye. Awukwazi nje ukuyifaka isiphandle. Amanga lawo ngoba lengane nje asengishilo ukuthi kukhona abantu ababili iphume esendeni lenye indoda yahlala okhalweni lomunye umuntu wesifazane. Manje awukwazi kona ukuthi ungazokwenza isilimi ithongo, ukhohlisa ithongo lakho uthi ingane yami le. Kusuke kufanele ukuthi mawufika ekhaya indlela ongayibika ngayo uma kwenzeka ushisa impepho bese ubatshela abantu abadala ukuthi ngihambe ngaya kotsheleka ingane la ezohlala le ekhaya, ningethuki imali imbona, kodwa hayi ukuthi mhlawumbe uzochitha igazi. Uchitha igazi ngokuthi nanga umntwana wenu bebe bazi kahle abantu abadala ukuthi akuyena umntwana wabo. Ayenziwa leyo nto bafowethu. Bengithi nje ngiyimpunga yesintu angeke ngikucacise lokho ukuthi uma nazi nina ukuthi nahamba nako adopt ingane, leyo ngane akufanele ukuthi niyibandakanye nesiko enisuke nilenza lapho phakathi komuzi wenu. Alikho futhi isiko enoyenzela lona lengane phakathi komuzi wenu ngoba ayiyona ingane yenu kodwa ingane yabanye abantu. Omunye umuntu mhlawumbe uzobuza ukuthi yona ke lengane mayifuna isiko kwenziwa njani ngoba abazali bayo ayibazi ukuthi bawobani. Uma kuukuthi khona izinto ezikhaleleka ngokwesintu yona izokwenza njani? Njengoba nawe wazi ukuthi uma kukhona izinto ezikhaleleka ngokwesintu sethu thina njenganabantu abampishona, kusuke kubalekile ukuthi uqale uzazi iqale impande zakho, uyazi inkaba yakho ukuthi ikuphi la ikhona bese ugcinelwa khona isiko. Zikhona ke izinto ezenziwayo njengasike sichaze ukuthi uyakwazi umuntu ukuthi aphahle alinxusa ithongo elimembethe ukuthi limvezele ukuthi yena isibongo wakabani uzalwa kabani. Angageqa amagule bafowethu ngoba ngemuki ngiyimpunga yesintu bengithi ake ngikhe phezulu ngikucacise ukuthi ingane adoptive isingeyona yala iadoptelwe khona. Angeke ukwazi ukuthi uyenzele isiko ngoba uma uyenzele isiko lapho uzoyigulisa kakhulu kunaqala. Asibonge kakhulu. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV, niphinde futhi imfanekise eqoshiwe nidlulisele nakwabanye ukuze bazizwe izinkulumo esizikhulumayo ukuze abantu bengeze ukuba nezinkinga ngesizathu sokuthi ulwazi abanalo. Asibonge kakhulu. Ake sithi nje impunga. Shimane,